Bajabule kabi abantu abakayikhonjwa ngesikhathi bezwa uPapa G kwi-Durban July amabhenci ememezela omaskandi abawu-4 akade befakiwe kuleya event nezathi ayibekile. Lokho kade kubeka phela uPapa G bekuyizizathu zakhe ngendlela yakhe nacabanga ngayo. Kodwa-ke abantu abakayikhonjwa bese bejabula. Phela bakaze bevume nangelilodwa uKhuzani ukuthi mhlawumbe ubamise kabi, ulimisa kabi iqhawe labo. Abakaze bevume nanoma yinini. Hlezi kuyiqhawe labo nje njalo njalo. Hleli victim, hleli lihlushwa ngaso sonke isikhathi. Bajabulile-ke la ukuthi hayi uqashe kahle. Isho ukuthi uqasha ngengoma enkulu. Basho njalo. Waphinda la makuqashiwe akubanga namsindo babe-happy abantu ukuthi bacula abathize njengoKhuzani babengekho nabanye abasondelene kuKhuzani abatholakalanga ababanga nankinga abantu. Kwaqhubeka nje impilo ba-celebrate kwathiwa i-right le line up. Kwaqhubeka kusekanjalo makufika kuKhuzani i-15 years celebration baqala bangena bafuna ukuyilawula. Bapho bani? Bapho umuntu uyenziwa. Kwasha kwacima. Vere. Bakhuluma ngiyanitshela. Kwakhulunywa. Babuza abantu ade bengababuzi. Ngesikhathi kunemthelela experience. Abantu abangababuzi. Njengoba nje kune-Durban July amabhenci. July experience amabhenci. Lutho ukubuza. Be-excited abantu. So angi-understand mina noma kuneqeqebane ofuna size ngalo. Kunabantu abathize abafuna sidanse isiginci sabo. Abafuna ukwenza ngathi lo maskandi uphethwe yibo, ulawulwa yibo. Kumele sizwe ngabo ukuthi uKhuzani, uMcineka vele bezeke kanjani. OGay ba-right ngendlela abenza ngayo. OMthandeni ba-right ngendlela abenza ngayo. OPapa G ba-right ngendlela abenza ngayo. Mayibafitha uNala u-right ngendlela abenza ngayo. Kodwa befuna ukulawula kwabanye abantu. Afethu ayisebenzi lento leyo. Into engekho. Iyeza impucuzeko ngeyi-12. Ngeyi-date njalo. I-12 impucuzeko yes-12 le. Iyeza ngeyi-30 August 2025. Uzozo. Besibuze unenzondo uMcineka. Uzofa lo mculo uhlosa amabhinca. Wara. Bona futhi abasasho ukuthi labo abaqashiwe kufanele beqashwe. Yibo zobe sebethi umuntu akaqashwa kanjani, usele kanjani, kwasha kwacima. Iyeza futhi igcwala iSpring Picnic. uKhuzani uzosebenzisa indlela yakhe ayibonayo nethimba asebenzisana nalo ukuthi bayisebenzisa. Uzozo kodwa ukukhuluma into ezobe ilapha Nkosi yami. Kuyokhulunywa kuze kubuye uJesu. Kuyokhulunywa kuze kushone ilanga. Angeke besavuma umuntu uKhuzani usebenzise indlela le azobe eyikhethile nabantu ahlela nabo umcimbi. Mawuthi usebenzisa ingoma enamamiliyoni amaningi bazombalela ukuthi ubani nobani kanjani. Mayithi usebenzisa le ndlela kuyothiwa le ngoba yena akanayo akekho kuyo. Mayithi uthinta le hleli kunokukhuluma. Angeke awini uKhuzani. So akusizi ukuthi lokhu si-entertain abantu abahlala bekhuluma namaskandi abangazazi bafunani. Abafuna into izuze iqhawe labo kuphela. Yonke into imicimbi yenza indlela yayo. Abantu bemungele.